ngwele ngwele simagade ngwele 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 simagade ngwele ngwele simagade ngwele singabakho baba ntambama. Yes, Jesus. Siyavuma thina ukuthi ngeke senza lutho futhi ngeke saba lutho futhi asilutho ngaphandle kwakho. Ngenxa yalokho sibeka umoya wethu eLatini. Sibeka umphefumulo wethu eLatini lakho. Elthari lomlilo. Sibheka umlilo uvele ezulwini. Yelule sakhe isandla nenkazimulo yakho nobukhona bakho nogcobo lwakho lophula amajoka nomusa wakho omkhulu namandla akho amakhulu phezulu empilo yethu. Wenza ukuba baba konke okuphambene nentando yakho nokungabizwa ngegama lakho empilweni yethu, emndenini yethu, emakhaya ethu, kuchithwe konke njengetshele ndwayimane. Ubuthanisa abantu bakho lapha, wabusanisa isizwe sakho lapha, wabaqoqela ndawonye. Manje khuluma-ke, manje khulula-ke, ngoba lapha abantu bakho baqoqe khona wena ukhona, uyakhuluma uyakhulula. Sithethela wena moya ongcwele, sivuma ukuthi wena kuphela owenza umsebenzi, akakho omunye uNkulunkulu, nguwe wedwa. Akakho omunye ongcwele, nguwena kuphela. Uyababazeka, uyabonga, kuyatuseka. Saze sakubonga baba ebusuku ukuthi siqeda usuku lwangolwesihlanu esigubha ngalo elethi iphasika kunyaka ka-2021. Unqobile amacebo, washafisa amacebo ababi ngephasika abebefuna lingabi bikho kwakubabikho. Ngemikhuleko usenzela imsesane yomusa, abangcwele bakho bekhulekile bakufuna wena, weza ukukhala kwabo. Abasibonga ukuthi akuyukuphinda futhi kwenziwe ize osenzele khona ngendodana yakho uJesu Kristu. Naye namuphi unyaka akuyuba kanzeka kuphumelela icebo lababi. Manje ngeke siyohlale njalo sihlangana kanjena sikubonga, ngoba wena usenzile saba ngabantu bakho nezimvu zedlelo lakho. Kukhulu esikwenzelwe nguwena. Nakule nkonzo ke ntamba amathathu ukhola, asibone baba ukuthi wena uqobo ubuhlele lokuhle futhi akubonakala imphumela kuyonke into ethinta impilo yethu yokomoya nomphefumulo nomzimba nemali nento ephathekayo, i-marital aspect and social aspect empilo yethu yonke. In Jesus Christ's name, amen. Ngiqale ngobingelela inceka kaNkulunkulu ubaba umfundisi ukubheka ebusuku. In fact isentambama kwamanje. uNkulunkulu akenze lutho engalombolanga engcekweni zakhe abaprofeti. Ukwambule kuye ke kwelalonyaka iphasika ukuthi sihlanganyele nani ndawonye, ngibe njengesitsha unikhonza kule ama sessions omathathu kulwa namhlanje usuku. Ngizothi uma singena enyakeni ka 2020 sizogubha uNkulunkulu leliphasika, kuyinkonzo ofanele abonge uNkulunkulu ngayo. Singaqali nokuvula umlomo sihlabelele, singangena nasendlini yokukhonzela ukuthi siyangena siyaphila, ngoba unyaka odlulileyo udlule nabaningi eSouth Africa, abanye bengazani noJesu, abanye bezana noJesu njengathi. Kungumusa ukuthi siyaphila, and okunye kwezinto esicelebrate umusa wakhe ngazo namhlanje sihlangene
ukuthi silibonile iphasika emva kokungabikho kwephasika. Abanye abalibonanga iphasika emva koba begejwe iphasika. Libageje ngoApril wangaphela u2020 bephila. Siyabonga ukuthi seligejiwe iphasika salithola iphasika. Kwabazibhola kunjengekhefu into ya last year injengekhefu uma kuthiwa ziyekhefini akudlali umuntu. Uma seyibuya zibuye seyijikile obebhekisa ngapha bhekise ngapha obebhekisa ngapha bhekise ngapha. Sizothi ke manje isikhathi sethu noNkulunkulu wethu manje. Asho ngaso omunye wathi impi ngekaJehova impi ngekaGideon. Sizothi namhlanje impi ngekaJehova impi ngeyebandla. Everything ethiyama phambi kwethu ichithwa njengetshele ndwayimane. Ngoba isikhathi sikaNkulunkulu sifikile. Shout hallelujah. Ngamikelela ugqotshwa kaNkulunkulu ke obe instrument kaNkulunkulu kwambulwa kwabe kwenhlizweni yakho ukuthi ngibe nani kube yimini engibayilesi sitsha. Kanti sixoxa indaba einteresting ukuthi akulona uLwesihlanu engangakhona ukuba ngalo lapha lolu. Ngangeke ngabalula ukuba kube lapha ngoba khona into leyelokhu ibhuke yase eMpumalanga eKrili lokhu ibhuke lolu Lwesihlanu lolu ngoDisemba yabelesela kwathi makuvula ilockdown kwaFebruary yezwa amahemhem ukuthi iphasika lingase lizovalwa. Yashintsha idate yephasika yathi ayiqhubeka iweekend yami ebandleni la ibe khona njengoba bengizoya kuyona ngephasika kodwa ngabe kusaba iphasika ngoba izwe kuthiwa lizovalwa. Yathi isondezela kwidate elandelayo mina ngathi ngisondezela kwidate elandelayo kwathi iyashadisa ebandleni layo. Yathi ikhomba kwidate engaphambi kwelandelayo kwathi mina kade ngabhukwa kuleyo date. Kwagcina idate isiwele la ekhaya osizweni. Silapha njena sine date esingayazi ayithola kanjani. I want to believe ukuthi uNkulunkulu khona noma bekuthiwa ukungakanani afuna ukuaccomplish ngale moment. Praise the Lord. Futhi okuzobonakala imphumela yakho. Both kinina nakimi. Praise the Lord. Sibonga uNkulunkulu ke ngayincika uNkulunkulu olalele yena ukungithinta. Ngibinga umsizi wakhe bayicouple ehamba noNkulunkulu necouple ephilayo. Anokubonga kokubili. Hawe ngenelana la. Anokubonga kokubili nomama nomfundisi ophilayo nomama umfundisi ophilayo. Khona umama okade ethi waye umuntu omusha eMelmouth elapha ekseni. Loya mama into angayazi ngoba ngiyambona washeshe wayoshada. Into angayazi ukuthi kunendlu yesonto enhle edolobheni eMelmouth enhle. YeFacebreak edolobheni eMelmouth akuyona yabelungu yabantu abatsundu eduze kwegarage indlu yesonto enhle. Kuthiwa ibandla laligcwele phama abantu bakhishwa umama umfundisi. So ke ingakho ngithi mina nombonga uNkulunkulu ukuthi uniphe indoda kaNkulunkulu ephilayo wanipha nomama umfundisi ophilayo. Kwahlangana kahle like hand and glove. Lokho okuyisethi yomsebenzi uNkulunkulu anithumele khona. Bayezwa abantu abakhola la endlini. Siyababingelela ngegama likaJesu. Sibingelela neziphongo zabo ke abayizele ingane ezisencane. Njengoba echazile umfundisi wathi unezingane ezisencane yena akafuna ukuhamba sekudlula isikhathi sekhefu. Sibingelela okhokho nomkhulu bonke siyababingelela nezibuko zabo. Ngijabulile ukuba nani bafana, ngijabulile ukuba nani bafana basekhaya. Nezibuko zenu. Ziyangichaza izibuko zenu bafana, hayi ngiyajabulile ukuba nani bafana. Okhokho nezibuko zabo ngiyabingelela. Nomkhulu ngibingelela obaba nomama. Angikhohlwa ukubingelela nabo abasafisa ukuba obaba nomama ngelinye ilanga. Hayi ngiyabingelela nabo. Ngibingelela ngegama likaJesu. Ukufisa akoni. Sibingelela abancane ke oTipot noTeaspoon. Sibingelela nabaseyiswini uma bekhona ngegama likaJesu Kristu. Isihloko samanje ntambama sithi God's grace is older than your trouble.
Umusa kaNkulunkulu mdala kunenhlupheko yakho. Athapayina. Umusa kaNkulunkulu mdala kunengxaki yakho. There will never be a time lapho uyohlaselwa yinto uNkulunkulu wani angazi lutho ngayo. There will never be a time lapho khona uyohlaselwa yinto uNkulunkulu angayivumelanga. There will never be a time lapho uyohlushwa khona yinto endala kunalokho wena ohlonyiswe ngakho. Nendala kunomusa kaNkulunkulu. Yonke into exaka umuntu umusa kaNkulunkulu mdala kunaleyo nto. You just need to check kahle ubheka umusa kaNkulunkulu uthi yini ngempela eyenze uNkulunkulu wakuvumela okunje. Bayezwa abantu abakhona la endlini. Awufunde nje isambulo lapha. Chapter 13 sifunda verse 8 yena yedwa. Chapter 13 verse 8 sesingalifunda nelesizulu. Ngoba lesingisi kuthiwa lifihlwe izindwangu. Indwangu lezi serious. Isambulo khuleka. Isambulo chapter 13 verse 8. Bayakhuleka kuso bonke abakhileyo emhlabeni. Wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yewundlu elihlatshiweyo selokhu kwasekelwa umhlaba. Yewundlu elihlatshiweyo asishoni sonke sithi yewundlu elihlatshiweyo. Selokhu kwasekelwa umhlaba. Inkosi ayibusisa ukufundwa kwezwi layo. Inhlanganiso yonke ithi amen. Kunama period amabili ngaphambi kokudalwe umuntu. Kunenkathi embili ebizwa ngokwehlukana. Inkathi yokuqala ibizwa ngokuthi ukudalwa komhlaba. IkuGenesis 1 verse 1 lapho lithi khona iBhayibheli ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. In the beginning God created the heavens and the earth. Bese kuba nenkathi yesibili ebizwa ngokusekelwa komhlaba. Njengoba sifunda nje lapha kuthiwa yiwundlu elihlatshiweyo selokhu kwasekelwa inibazalwane umhlaba. Ukusuka kwinkathi yokuqala uNkulunkulu edala izulu nomhlaba. Umhlaba wokuqala awudala wawungenje ngalomhlaba esiubona manje. Lo mhlaba esiubona manje sinyathele emhlabathini kuona kumile ihlahla kuona. Notshani. Kunezintaba kuona namagquma. Umhlaba wokuqala uNkulunkulu awudala waba round ungenamhlabathi ngaphezulu. Wonke unjenge marble. Ugqize ukhaveke ngamatshe anqabileyo namatshe enani, precious stones. Umhlaba wokuqala lo elithi iBhayibheli ngawo umbuso wokuqala ambeka phezulu kwalowo mhlaba. Wayehamba phezulu kwamatshe avutha umlilo. Amatshe alowo mhlaba lawo. Uma uyayibona imarble ibabomvu lapha ibe red ibe green ngapha ibe purple ngapha ibe yellow ngaliyana ama colors angafani kodwa ku round thing. Bayezwa abantu abakhona endlini. Umhlaba wawuqhamukela ngapha kube igold, uqhamukele ngapha kube iruby, uqhamukele ngapha kube isapphire, uqhamukele ngapha kube idiamond, uqhamukele ngapha kube isilver, uqhamukele ngapha kube itopaz, uqhamukele ngapha kube ionyx. Onke amatshe ayigugu ayezungeza umhlaba oqala right round round wamatshe anqabileyo nayigugu nakhethekileyo. Wabeka uNkulunkulu umbuso womhlaba phezulu kwalomhlaba. Umbuso oqala owayeyingilosi. Umbuso oqala womhlaba akuyena umuntu. The first ruler on earth was an angel. Bayezwa abantu abakhona la endlini. Lengilosi eyabusa yayine access kumhlaba nezulu. Yayikwazi ukuba nenhlanganyelo kokwenzeke ezulwini kuworship okukhonzwa uNkulunkulu.
ilida iworship inomculo ezithweni zayo zempilo ukhala onke ama-instrument la emzimbeni wayo. Uma ilidi iworship kuzwakala kahle, iyazi kabanzi ngemusic, ibuye yehle esemhlabeni njenge-ruler over the earth, ibuye yenyuka iyojoyina indumize. Lokho kwakwenzeka kumbusi wesibili owumuntu engakoni ebekwensimini yase-Edeni, ukuthi njalo ngokuthamba amakwela ngoNkulunkulu ehle inhlanganyelo eyayivele yayenzeka kumbusi wokuqala, ukuthi kungapheli usuku kungabanga nokuhlanganyela phakathi komdali nombusi. Uyangizwa umuntu okhona la endlini? Waze kwafika lapho khona ufunyanwa kuye ukungalungi ona kuNkulunkulu, ekhukhumala ngenxa yobuhle bakhe nokuhlakanipha kwakhe. Lithi iBhayibheli wathi uyoba ngangophezu konke, walahlwa yena, kwalahlwa kanye nomhlaba aye umbusi phezu kwawo. Kwalahlwa yena, kwathathwa nomhlaba aye ubusa, wayophoswa phansi otweni. Kwadlula iperiod uNkulunkulu engenzi lutho ngomhlaba, umbusi wokuqala elahliwe. Bayezwa abantu abakhona la endlini? After some years, njengoba ireport isithi Genesis 2, uGenesis 1 verse 2 ithi ireport kwakubumnyama phezu kodwa. uNkulunkulu wadecide ukuthi ngona ngokulahla umhlaba ongonanga kwakumele ngilahla umbusi owonile, ngingawulahla umhlaba ongonanga. uNkulunkulu waqala wayokwenyula umhlaba olahlwe uye ungonanga, wayeka umbusi amlahlile owonileyo. Ukhipha umhlaba otweni from the deep, ukhipha usugqize udaka lodwa. Wawukhipha umhlaba ungasengaphezulu lamatshe, igolide nedayimane nesiliva netopaz nerubi nawo wonke abanye namasafaya, wawukhipha ususibekelwe udaka lodwa. Bayezwa abantu abakhona la endlini? Uma ewukhipha yilapho ke sekukhulunywa ngawo ususekelwa, kade ewulanda otweni makhulunywa ngokusekelwa komhlaba. Ekukhipheni kwakhe waqala wadala indalo, emva kokwenyula umhlaba waqala wadala indalo entsha azoyibekela umbusi wayo omusha. Bayezwa abantu abakhona la endlini? Ngaphambi kokuba adale umbusi womusha womhlaba okuwumuntu, wadala indalo ngaphambi komuntu. Bangizwa abantu abakhona la endlini? Kodwa kwasho ukuthi sekudala uNkulunkulu okwaziyo ukuthi kuyinto enjani ukulahlekelwa. Angiphinde, lento isidalwa uNkulunkulu owaziyo ukuthi kunjani ukulahlekelwa. Manje indalo nomuntu this time wakudala ngendlela yokuthi kube neplan ekudaleni kwakhe ukuthi uma kwenzeke lahlekelwa angayiridima kanjani into ayidalayo uma kwenzeka iphindi ilahleka. Ngoba manje usedala nje useke walahlekelwa, useyakwazi kunjani ukulahlekelwa. Bayezwa abantu abakhona la endlini? Wanele wawusekela nje umhlaba, wangaqala ngokudala, waqala ngokuthatha indodana yakhe uLizwi eyayikhona ekuqaleni, inguNkulunkulu, inguNkulunkulu, waya naye emthini esiphambanweni. Akakadali inkomo, akakadali itshani, akakadali lutho, akakadali izilwane, akakadali izinyoni, akakadali umuntu, kodwa wathatha uLizwi indodana yakhe wayenza yaba yiwundlu elihlatshwa umhlaba ungakasekelwa. Lahlatshwa for the purpose of redemption, lahlatshelwa i-recovery, lahlatshelwa i-restoration, lahlatshelwa i-redemption, lahlatshelwa ukuthi lento ezodalwa uma kwenzeka ilahleka ibuyiswe ngokuhlatshwa kwalo ingakadalwa. Ngamanye amazwi isolution yeyinkinga zonke izoba khona kwindalo nakubantu, yaqale yaba khona indalo nabantu bengakabibikho. Kwathi engakadalwa umuntu wahambe wayohlatshwa, uJesu enguLizwi, iwundlu laphakade, wahlatshwa ukuze ozodalwa uma kwenzeka ona sewukhona umhlatshelo owenziwe engakadalwa. Angizwa abantu abakhona?
wabuya wazendwaleni wadala izilwane, wadala utshani, wadala inyoni. Wathi uma esedalwa kwi-category ne-category wenza sure ukuthi kuzoba khona isilwane esithile asidala sihambisane neplan ye-redemption. Wathi uma edala ama-domestic animals, iy'lwane zasekhaya nezidliwayo, wadala imvu ezofitha kwi-plan of redemption uma kwenzeka umuntu odaliwe ona. Ey'lwaneni eziyi-transport njengeminyuzi ney'mbongolo namahhashi, wadala imbongolo ezofitha kwi-plan of redemption uma kwenzeka lo zodalwa umuntu ona. Akakadalwa umuntu, kodwa imvu isiyidalwe yafitha kwi-plan of redemption uma kwenzeka umuntu ona izothatha over ingene kwi-plan of redemption. Akakadalwa umuntu, kodwa uma sekudalwa iy'lwane ze-transport, imbongolo yadalwa izoba yezofitha kwi-plan of redemption uma kwenzeka umuntu ona. Imbongolo yabekwa isiphambano umuntu engakadalwa futhi engakoni, yafakwa kwi-plan of redemption uma kwenzeka ona lesi silwane songena sizodlala irole yakwa-transport kwi-plan of redemption. Wadala ijuba ey'nyonini, zitshalwe zonke eziyinyoni, ijuba kwayilona lodwa inyoni engenayo inyongo, the only bird without a gall. Yona yodwa inyoni engenayo into ebabayo, kwayilona lodwa inyoni engenayo inyongo. Yini yona yodwa ingabi nenyongo? Ingoba inyoni edalelwe ukuthi uma kwenzeka umuntu ona, yona ithathe over idlale irole kwi-plan of. Zantathi iy'lwane ey'lungiswa umuntu engakadalwa, kwalungiswa imvu ukuthi izodlala irole kwi-plan of redemption. Kwalungiswa imbongolo yabekwa isiphambano ukuthi iyodlala irole ethile kwi-plan of redemption. Isiphambano esisembongolweni asidalwanga ukuthi uJesu wayeyigibele ebheke eJerusalema eyobethelwa. Isiphambano saba khona u-Adamu engakadalwa. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Umuntu udalwa nje imbongolo inesiphambano. Umuntu ongasazi ukuthi esani, umdalo owaziyo ukuthi esani. Shout hallelujah. Wadalwa ijuba la ngabi nanyongo. Waqedwa yonke indalo kwasekuziwa kumuntu. Wathi uNkulunkulu masenze abantu ngomfanekiso wethu. Bayezwa abantu abakhona. Uma esebenza uyehlisa kancane ivolume ndoda, kancane ikhalele phansi. Ongithe ndoda. Ngitheni? Ngithe ndoda. Awuthi ngiphinde futhi uyehlisa kancane ivolume ndoda. Hey, unoqhuku lo muntu mayisahamba ne? Uyehlisa kancane ivolume ndoda ne? Hey madoda. Yothi indoda yakho uma ngithi indoda kuwe. Shothi yothi namadoda amabili endlini. Sijwayele ukushayelwa amadoda namhlanje, sibonga uNkulunkulu ukuthi sishayelwa umama mshayeleni izandla. Sengabona ke manje ukuthi i-keyboard ayinqabi ishawo wesilisa, ayinqabi ishawo wesifazane. Umsebenzi awuvela ikhalele nje, ayinqabi ayinendaba ukuthi ishawo bani yona vele ikhalele nje. Bayezwa abantu abakhona endlini. Uthe uma esezodala umuntu ezomenza umfanekiso wakhe, wangaqala ngomuntu. Waqala wathatha umhlabathi womhlaba obuya ekulahlweni, wakha ngawo icontainer yomuntu. Yabunjwa icontainer, yalala, yabhabhalala icontainer. Akuyena umuntu lowo abekhuluma ngayo uma yethi asenza abantu ngomfanekiso wethu, kuseyicontainer yomuntu. Yathi uma isibunjiwe icontainer, kwasekumaka kuzindaba yomuntu ke. Lithi iBhayibheli waphefumulela umoya wakhe kule container ayibumbe ngothuli lomhlabathi. Lokhu kuphefumulela akuyona lento eyenziwa yimi nawe sikhipha umoya sufaka okuthiwa i-inhalation and exhalation. Lokhu kuphefumulela okushiwoyo, it's a minusing of a certain portion of himself. Akukhona ukuphefumula kwakho ukumayinaza kuyena. Ngenkathi ephefumulela wayemayinaza ingxenye yakhe yobunkulunkulu, eslephula ebunkulunkuluwini. Kuphuma ingxenye yobunkulunkulu ifakwa kwicontainer. Kusala ingxenye enkulu yobunkulunkulu ngakuye, kunengxenyana encane yobunkulunkulu engene kwicontainer.
ngamazi kuzoba khona uNkulunkulu ongavalelwe kwicontainer osezulwini bese bakhona uNkulunkulu ovalelwe kwicontainer igama loNkulunkulu ovalelwe kwicontainer kuthiwe umuntu. Umuntu yini igama lomuntu? uNkulunkulu ovalelwe kwicontainer. Yini igama laNkulunkulu? uNkulunkulu ongavalelwe. Athi uDavid mayemdumisa athi ngiyosuka ngiyephe ebukhoneni bakho na, ngokuba noma ngiyaye ezulwini phezulu nalapho khona, noma ngaye endaweni yabafileyo nalapho khona, noma ngaye ojuleni kolwandle nalapho khona, uNkulunkulu ongavalelwe, umuntu uNkulunkulu ovalelwe. Wofunda amaHubo 82 verse 6 athi ngithekini ngoNkulunkulu. Uyangizwa umuntu okhona lendlini? Wanele wangena nje ingcenye yobuNkulunkulu kwicontainer. Icontainer yanyakaza ngoba uma ngena uNkulunkulu kuba nomnyakazo kuyanyakaza. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Leli Bible umuntu waba umphefumulo ophilayo. Yafuza uNkulunkulu lento. Yafana noNkulunkulu lento. Omubi owalahlwa kanye nomhlaba oqala wathi hayi ngona ngalahlwa nami ngizomenza nalo ngizomenza one khona ezolahlwa. Uyamazi umuntu owabhedelwa izinto uyayifuna ngathi ungabhedelwa nawe. Baze bathi ababheda benomona bathi kophela sofana. Umuntu obhedelwe ufuna engathi nawe ungabhedelwa. Bangizwa abantu abakhona la endlini. So omubi owabhedelwa walahlwa ubuka irula number 2 ewumuntu okuNkulunkulu ovalelwe iphezulu komhlaba okwawubuswa uyena. Ukuthi awusafani lo yamhlaba ngoba lo usugqize udaka lodwa esibiza ngomhlabathi thina. Njengoba umhlaba wanamhlanje uma ufuna igolide nje ulimba wena ucabanga ukuthi umhlaba wadalwa igolide lingaphansi. Umhlaba wadalwa uqala igolide liphezulu njengasezulwini. Ezulwini igolide kuhanjwa phezulu kwalo, kuhanjwa italadini zegolide. Nomhlaba oqala, umbuso oqala wayehamba phezulu kwamatshe anqabileyo namatshe ayigugu. Lento yokuthi uma ufuna idayimane ulimbe, uthi ufuna igolide ulimbe, uthi ufuna isiliva ulimbe, wena ucabanga ukuthi umba into engaphansi kanti usuku sasusa udaka lodwa. Ngenkathi ufika edayimaneni ima ufika emhlabeni, ngenkathi ufika egolideni ima uthinta umhlaba, ngenkathi ufika kwisiliva ima uthinta umhlaba. Ngoba umhlaba is where the precious stones are underneath. Umhlaba ima ufika kuwo, uma usufika la kuphuma khona amatshe anqabile. Ima ufika emhlabeni. Ngenkathi usamba awukafika emhlabeni usaguguluza udaka olumboza umhlaba. Bayangizwa abantu abakhona la endlini. Awuhambe nami khona kuzokwenzeka. Wabona omubi ukuthi sekukhona umbusi manje obekwe phezulu komhlaba endaweni yayo omhlaba owubuswa uyena. Wanomona wabona ukuthi uma laba abantu bengaze bazale bazozala into efana nomdali wabo. Bazozala into efana noNkulunkulu. Bese kuyonakala kugcwala izinto ezifana noNkulunkulu emhlabeni. Angiphuthume ngiyobonisa bengakazali. Niyasazi isitori sokona komuntu. Futhi wayegaranta umbuso oqala omubi ukuthi uma ekonisa lo muntu ombuso wesibili uzolahlwa naye ngoba naye wona walahlwa. But this time kwashintsha izinto, kwashintsha ukudla epletini. Wathi uma emonisa kunoba umuntu alahlwe wangalahlwa. Kwavela kwamenyezelwa kwathiwa imbewu yosifazane iyochoboza ikhanda lenyoka. Kwamenyezelwa iplan of redemption. Yingani angalahlwa? Omubi umonisile kanti akazi ukuthi ngaphambi kobadalwe kwaqale kwaba newundlu elihlatshwe kwasekusekelweni kwezwe. Khona isolution yesono. Umusa waso waba khona isono singakafiki. Isolution yezifo umusa wazo waba khona izifo zingakafiki. Isolution yeziqalekiso umusa wokukhululwa kuzo waba khona iziqalekiso ingakafiki. Isolution yokufa umusa wokukhululwa ekufeni waba khona elenga iwundlu umhlaba ungakasekelwa waba khona ukufa kungakafiki. Ayikho into obhekene nayo okungadilwanga nayo umuntu engakadalwa ukuze athi eqambe dalwa ibisikhona isolution before the problem. Uma uyikhona ungayizwa lento obuza kubathengi beimoto. Uyibuze kubakhandi beimoto. Ukethenga imoto manje eyenziwe kulonyaka uthatha amaparts ale moto abakhona 10 years back.
Amaphatsi akwa-Toyota aleyo moto, amaphatsi e-Hilux nje abevele khona 5 years yona yenziwe kulo nyaka, kodwa amaphatsi ayo 5 years back abevele khona. Amaphatsi afike kuqala kunemoto abekela ukuthi makwenzeka konakala okuthile emotweni isolution ibe khona. Iyakwazi isolution ukufika kuqala before into edalelwe yona. Uyangizwa umuntu okhona la endlini. Ngizothi mina wona umuntu. Wanele wona umuntu nje. Zaqala lezilwane zontathu zangena kwi-role ye-redemption. uNkulunkulu wathatha isilwane. Abantu sebembethe. Bembethe amahlamvu. Wathatha isilwane wabakhumulisa amahlamvu. Wathatha isilwane wachitha igazi. Igazi lokuqala elachitheka ensimini. Igazi lokuqala elachitheka emhlabeni. Igazi lesilwane esingonanga. Ngenxa yabantu abona. Kanti seliyaprofetha lesi silwane ukuthi ukuzilunge lo monakalo khona uyofa engonanga ngenxa yabonile. Shout hallelujah. Futhi lesi silwane kwathathwa isikhumba saso kwembathiswa abantu. Kanti sekuyaprofetha ukuthi nalona oyolenga esiphambanweni emva kokuchitheka kwegazi abakholwa uyena bombathiswa amandla. Umoya ongcwele sefikile phezulu kwabo ngosuku lwePentecost. Ingakho uJesu uma esechithile igazi uthi hlala nemzini nize nambathiswa amandla. Shout hallelujah. Lathi mase kuchithiwe igazi lesilwane, leso silwane echithwe igazi laso yimvu. Lena eyakhethwa umuntu engakawoni, engakadalwa ukuthi iyongena kwi-role of redemption. Kwachithwa igazi layo yakhomba ozayo oyoba iwundlu eliyohlatshwa kanti iwundlu elahlatshwa. Iwundlu elahlatshwa eCalvary iwundlu elahlatshwa umuntu engakadalwa. Okukhona eCalvary okwakukhona umuntu engakadalwa. Shout hallelujah. Hayibo, zaqala lezi lwane zadlala irole ye-redemption. Uma sekwenziwa umthetho kaMose, izono zaqala zavunywa ngemvu. Kwakhona imvu enikelwa umuntu avuma izono zakhe maqede ihlatshwe ibe umhlatshelo wezono zakhe. Umpriest angene negazi layo, igazi leyinqama endaweni engcwele kanti izimvu zikhethwa nje ziqhubeka nerole ekhomba lo ozayo eGolgotha. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Ngichazwa ke irole yembongolo. La Exodus 34 verse 18. Uthi uNkulunkulu uma ningenzela umkhosi wesinkwa esingenamvubelo, akungezi umuntu empty handed. Noletha izimvu zenu, noletha inkomo zenu, noletha inkukhu zenu, noletha imbongolo, noletha zonke izilwane. Kodwa ngembongolo nangemvu wayesethi uma uletha imbongolo ungayidlulisi epalini lomhlatshelo ngoba umpriest wayefika abeke a crossbar, ipole. Ubusuletha into eyumhlatshelo ngomkhosi wesinkwa esingenamvubelo. Uma kuyinkomo idlule ngaphansi kwepole, idlule ngaphansi kwecrossbar. Uma kuyimvu idlule ngaphansi kwecrossbar. Uma kuyimbongolo athi uNkulunkulu imbongolo ayingadluli ngaphansi kwecrossbar, kodwa uyoyihlenga ngemvu. Uyosuka nembongolo ekhaya ukuthi mase kufanele idlule ngaphansi kwecross, ibuyiselwe emuva kuthathwe imvu ingene esikhundleni sayo. Kanti siyaprofetha le ndaba yokuya emkhosini wesinkwa esingenamvubelo ukuthi kodwa mase kushaya iphasi kuJesu esezile uzokwenza ukuhlanzwa kwezono eze uJesu egibela imbongolo. Bayezwa abantu abakhola la endlini ebheke kwi-crossbar eyicross esiphambanweni. Athi uma ifika esiphambanweni imbongolo ingayi esiphambanweni, ibuyele emuva kunyuke yena njengemvu yomhlatshelo. Kube yiyona ethatha indawo ye-crossbar iyolenga esiphambanweni. Ngizomemezela namhlanje ukuthi sizomemezela iwundlu eladlula kwi-crossbar lalenga on the cross, lizoshicilela, lizoshaya isitembu salokho elakwenza umuntu engakadalwa, umhlaba engakasekelwa, lapho lathola khona izifo zingakabibikho singabibikho, lathola iziqalekiso zingakabibikho singabibikho, lathola inkinga nezimo zingakabibikho singabibikho. Akukho nkinga onayo endala kunegazi likaJesu elachitheka elenga ehlatshwa njengewundlu umhlaba ungakasekelwa. Yonke into obhekene nayo umusa wegazi likaJesu mdala kunayo. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Hey, khona into ozongizwa kuyona. Khona into ozongizwa kuyona. Kulomhlaba
Sithandwa sika Jesu zimbili kuphela ilwane zakhuluma. Esinye sakhuluma kwafa abantu okwakumele bafe kufanele baphile. Esinye sakhuluma kwaphila umuntu okwakumele aphile kufanele afe. Angikuphindele. Zimbili kuphela emlandweni omhlaba ilwane ezikhulumile. Zimbili kuphela ngoba akho silwane esadalelwe ukukhuluma. Zimbili kuphela esinye sakhuluma kwafa umuntu kufanele aphile wafa kungafanele afe kufanele aphile. Esinye sakhuluma kwaphila umuntu kufanele afe wafa kungafanele aphile kufanele afe kodwa ngoba sesikhulumile waphila. Esakhuluma kwafa umuntu isensimini naseyidini. Kwakhuluma isilwane umuntu wasilalela wafa. Kwakhuluma inyoka umuntu wasilalela wenze njani bazalwane? Esakhuluma kwaphila umuntu kufanele afe kunomprofeti okuthiwa uBalaam owayeqalekisa isizwe sikaNkulunkulu Israyeli egibela imbongolo kanti ugibela isilwane esiyipart of the plan esahlelwa umuntu engakadalwa ukuthi asone eseyiqalekiswe ise-redemption. Imbongolo yathi weBalaam ungibelela ukuyoqalekisa abantu bakaNkulunkulu mina ngadalelwa iplan hayi eyiqalekiso ye-redemption. Kwathi uma imbongolo isisondela phambi kwengilosi ihosha inkembe ifuna ukubulala umuntu ifuna ukubulala uBalaam ogibele imbongolo yagwaca yabheka le wathi uyayishaya yagwaca okwesithathu yakhuluma imbongolo yathi ungishayelani kathathu. Uyazi yangichaza isilwane sazi redemption esineplan sazi ngisho imaths siyabala ungishayelani kathathu ungishayeleni kathathu lona uyaphendula uthi wena uhambe ngabe ngikushayile futhi ngizokuphe uthi ngakulalela nangelinye ilanga wathi uvula amehlo wabona ingilosi iphethe inkemba ihoshiwe wathi yathi ingilosi uyosindela imbongolo ngabe sengikubulele. Hey kukhona ezinye izinto ongamele uyikhulekele ngenkani uthi ungene kuzona ngoba awazi ukuthi kunenkembe ekulindele phambili. Bangizwa abantu abakhona la endlini. Yakhuluma imbongolo kwasinda uBalaam owayezofa ingilosi sihosha inkemba kodwa yasinda ngenxa yokukhuluma kwesilwane. Leso silwane esakhuluma kwasinda umuntu yisona esathwala umsindisi ebheke eGolgotha owathi uma ingene gibele sona kwanyakaza iJerusalem lonke bathi ubusisiwe ozayo egameni lenkosi bathi hosana kweliphezulu kwendlalwa amasundu abantu abasontayo abangakayinaki namanje imfihlo yensindiso basagijima bayolanda amasundu ehlathini bengawubambanga umsebenzi abawenzelwe. Shout hallelujah. Kodwa leso silwane sasimbolize ukuthi kulezi zilwane ezintathu asikho okuzofikwa esiphambanweni singayidlalanga irole yaso. Zidlala irole yaso nje lesesiyimvu sekuJesu esembongolo simsesiphambanweni kukhona esiyidlala irole esayobhabhadiswa ile yanyoni eyijuba yona yodwa eyadalwa yangabi nanyongo. Ayiqalanga ukudlala irole sekuJesu iqale kusakhiwa umkhumbi kaNoah. Yangena kwiplan of redemption kusakhiwa nje umkhumbi bangena abantu emkhunjini kwangena uNoah nomkakhe kwangena indodana yokuqala nomkayo nesibili indodana nomkayo nendodana yesithathu nomkayo nezilwane zonke nalezi nyoni nalenyoni ekwiplan of redemption ijuba langena. Kwathi mase kuhlalwe 152 days kwacaca ukuthi manje kufuze ukuba amanzi abohlile ake kuthunyelwe inyoni ezimbili ziyochecka ukuthi sekunjani ngaphandle emhlabeni. Kwathunyelwa igwababa kwathunyelwa ijuba. Yayingiphatha kabi lento yokuthi sithi sishumayela ivangeli lensindiso endaweni elokishini elilodwa uthola khona sebefike bamisa itende bamithisa amantombazane bathatha abafayi babantu bese bakhona indawana ethi kodwa sesoshumayela kanjani sebengcolisa ivangeli. Wathi umoya ngcwele awuye ukubheda wena angilona igwala mina awuye ukubheda wena hamba uyoshumayela. Ngafunda lapho ukuthi uNkulunkulu yingane ethuma umuntu oclean kade kufika ababhedile endaweni. Ngoba uNkulunkulu akanankinga ukuvezela obala abantu bendawo ukuthi zimbili inyoni ezathunywa. Kwathunywa igwababa kwathunywa ijuba. Njalo uma uthuma igwababa aliyi kulokho elikuthunyelwe. Livele lifica ibhucu neyidumbu libala ukudla idumbu ezifileyo. Ungabona bemithisa amantombazane bathola idumbu zendawo. Ngo amagwababa wayiyeki ibhucu neyidumbu ezifileyo. Abantu babhizi bathuka ivangeli bathi khona umfundisi wafika kanti akuyena umfundisi igwababa. Lafica ibhucu ladla.
ngoba igwaba uma ulithumile once lathola idumbu liyakhohlwa olithumileyo. Kwaphuma ijuba nalo lithunyiwe, idumbu zikhona zidekiwe zenekiwe, lazeqa idumbu la entabeni yemnqumo, lafike lakha iqabunga le-olive, labuya ne-olive leaf, labuya liphethe iqabunga ngomlomo apha idana sayina. Libuya nje, libuya liza kuNoah emkhunjini njena seliqalile ukuprofetha iplan of redemption, iplan yokuhlengwa efakazela usinaye owahlatshwa singakadalwa. Wawenza umusa wakhe wabamdala kunazo zonke izimo esobhekana nazo, wabamdala kunazo zonke izinkinga ezoyiqhamuke phambi kwethu. Lezi ijuba liza lizongenaphi? Umnyango wakhe ohlangothini wavalwa, isikhiye sathathwa ingilosi. Liza lizongenaphi? Enhlangothini akho nelilodwa iwindi. iBhayibheli lithi iwindi lalingaphezulu komkhumbi. Uma ijuba lingena, ngamanye amazwi kumele lehlele phezulu komkhumbi. Lizongenaphi? Ijuba kodwa ukuthi alihle liqhamuke ngaphezulu, lehlela phezulu komkhumbi owasindisa abantu ekubhujisweni. uNoah wavula iwindi, welula isandla, wamukela ijuba, walibona emlonyeni liphethe iqabunga lomnqumo, ukuthi asevelile amaqabunga phandle, sezikhona ihlahla, nanti ijuba elehlele phezulu komkhumbi osindisa abantu kuzamcolo, liza neqabunga. Waligcina amaviki, wathi emva kwalokho walidedela. Uthe uma ephinde lithi akangabe salithuma igwababa ngoba libala zidumbu, wathuma lona ijuba. Uma eselithuma kulokhu lathi ijuba, ngibonile ekuthunyweni kwami kokuqala ukuthi umthetho wami, idestiny yami ukwehlela phezulu kwento esindisa abantu ekubhujisweni. Njoba ngehlela nje phezulu komkhumbi osindisa abantu kuzamcolo, uma ngiphuma manje ngeke ngiphinde ngehlele phezulu kwenye into, ngeke ngiphinde ngihlale phezulu kwenye into, ngoze ngihlale kuwe phezulu kwenye into esindisa abantu ekubhujisweni. Walikhipha uNoah ijuba, lahamba. Wacabanga ukuthi lizobuya. Genesis kwathiwa lizobuya, langabuya, langahlala. Exodus langahlala, Leviticus langahlala, Numeri langahlala, Deuteronomy langahlala, 1 Samuel langahlala, 2 Samuel langahlala, 1 Chronicles langahlala, 2 Chronicles langahlala, 1 Kings langahlala, 2 Kings langahlala, Joshua langahlala, Judges langahlala, Ruth langahlala, Job langahlala, Amahubo langahlala, Izaga langahlala, Shumayeli langahlala, Isabelelo seyihlabelelo langahlala, Isaiah langahlala, Jeremiah langahlala, Hezekiah langahlala, Sililo sika Jeremiah langahlala, Daniel langahlala, Hosea langahlala, Joel langahlala, Obadiah langahlala, Amos langahlala, Mika langahlala, Joda langahlala, Nahume langahlala, Habakuki langahlala, Zefaniya langahlala, Zachariah langahlala, Hagari langahlala, Zachariah langahlala, Malaki langahlala. Kwadlulwa kwakuya kuNew Testament, kwathiwa Mateyu, waphuma uJohane wayemfuleni iJordani, wathi izwi lomemezehlane lithi yenzani imendo yenkosi nemikhondo yayo iqonde. Beza abathelisi, beza abasadusi, beza abafarisi, beza abadala nabancane, bazobhabhadiswa. Kwagcwala ama-thousands emfuleni. Ngelinye ilanga kwaqhamuka iwundle lahlatshwa kwasekusekelweni komhlaba. Lathi uma lisaqhamuka walibona uJohane iwundlu liza, lathi liseza kanti alibonwanga uJohane yedwa, nejuba selilibonile ukuthi nanko omunye umkhumbi osindisa abantu ekubhujisweni. Ngagcina ngihlale kuloya owasindisa abantu kuzamcolo, nanko omunye ozosindisa abantu. Lehla ijuba lahlala shekaphatha rabasiranda, akapaita paila rabasiranda, shekadaila rabasirenda, hikopoiko dorobosiranda, rekapa lithalma lihlala. Walikhomba uJohane wathi bhekani
undlu lukaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Yilelo undlu esilimemezela namhlanje, esidla inyama yalo, siphuza igazi lalo. Singizothi namhlanje yazi ukuthi akho nkinga obhekene nayo elingayilethanga isolution yayo ungakadalwa. Akho simo obhekene naso elingasinqobanga ungakadalwa. Akho sifo esikuhluphayo esinganqotshwanga yileli undlu ungakadalwa. Every trouble, every situation, every oppression, leli undlu la destroyer wena ungakadalwa, la ishaya wena ungakadalwa, because God's grace is older than your trouble. God bless you.